izwe liyandlula nenkanuko yalo. Izwe liyandlula nenkanuko yalo futhi iyandlula. Futhi kungenzeka ukuthi wena usajabulisa okwezwe, kungenzeka futhi ukuthi usahleli kahle ezweni, kodwa lithi izwe ulungile uhlale kahle. Muzwa futhi ukuthi kuyahlale kahle, kodwa khona izwe liyandlula. Ungahlala unethezeke futhi mawubona ukuthi lezinto zezwe kuyahlaleka kuzo, ungahlala futhi unethezeke, kodwa lithi izwe usanethezeke kanjani, izwe lona liyandlula. Aselithi kepha owenza intando kaNkulunkulu, lithi yena ke lo uhlala kuze kube phakade. Kukhona ukudlula, kukhona okwaphakade. Futhi manje kukhona okundlulayo, futhi lokho okudlulayo kuyathandeka, kuyathandeka, kuhle futhi nakwabanye, kodwa kuyandlula. Kukhona futhi okuzohlala kuze kube phakade. Amen. Owenza intando kaNkulunkulu. Owenza intando kaNkulunkulu uye loyo ozohlala kube phakade. Abukeke isimima, abukeke isithutha, kanti kuloko kuthutha lokho kunephakade. Kulokho nje ungaphili kwaloyo mzalwane kunephakade. Basesala lohlakaniphile, anethezeke, kukhulunywe kukhulunywayo, anethezeke, maseluzo iphakade. Amen. Yenye into ehamba phambili ukuthi sigcine imiyalo kaNkulunkulu. Ithi iBhayibheli imiyalo kaNkulunkulu ayinzima, ayinzima. Shothi singayibuka thina inzima, kodwa uNkulunkulu yona ubuka esenzele i-pavement yakhe, yenza ukuthi sifuthe, kodwa kuphelele la, kuphelele la, kodwa ukuthi sihlabelele, kodwa kuphelele ngenxa yokuthi sihlabelela kahle, kodwa ikhona into esisele kuyona. Ugcina imiyalo kaNkulunkulu. Uthando lukaNkulunkulu balubonakalisa ngokuthi ugcina imiyalo yakhe. Amen. Baselithi izwi noma yini eniyicela egameni lami, lithi ngiyakwenza, lithi ngikwenza ukuze ubaba akazimuliswe endodaleni. Amen. Ngikwenza ukuze ubaba akazimuliswe endodaleni. Shothi makwenzekile wacela utho wase wenzela, hayi ngobungcono, kodwa kwenzela ukuthi ubaba akazimuliswe endodaleni. Haleluya. Bazalwane, angisho lokho wafihla amandla egama likaJesu.
abazalwane abahluleka, abekho abantu abahluleka njengabazalwane. Ngithi bazalwane, abekho abantu abahluleka njengabazalwane. Kodwa isimanga ukuthi bahluleka bephethe izikhali zokuqoba. Nikhona bahluleka bephethe izikhali zokuqoba, hayi izikhali zokulwa, hayi izikhali zokulwa, kodwa bephethe izikhali zokuqoba. Kodwa betholakale behluleka kanye nazo, bephethe izikhali zokuthi masike saphuma sesingabantu bomlelo, mase sesiphumile sesingabanqobileyo ngenxa yamandla asegameni likaJesu. Bazalwane, sikhonza uJesu ogama lakhe liphakanyiswe ezulwini. Bangiphinde lento, sikhonza uJesu ogama lakhe liphakanyiswe ezulwini. Akhona namanye amakhosi siyavumile akhona, kodwa yikho eke yanqoba ithuna. Ngithi mina akhona amakhosi siyezwa ngawo, futhi mhlawumbe mabecela kuyaceleka, kodwa iyaphi inkosi esesiyezwa ngayo eyakhishwa ngosuku lwesithathu yavuka yanqoba ukufa? Leyo nkosi yaphakanyiswa ezulwini, ogama lakhe liyiJesu. Awuphakama inkosi yasezulwini ilakhaphala elaphakanyiswa lelo gama lasezulwini. Bethi abanye bekhona la emhlabeni, kodwa yona ihlele ehlalweni sobukhosi ezulwini, kodwa nasemhlabeni iyabusa. Ushakaphala ngithi khona ezulwini, kodwa nasemhlabeni ikhona la. Ogama lakhe uJesu, kunamandla akhe avalelwe lapho. Wake wathi uqala ngelinye ilanga ekhulume eyixoxela namkhonza ukudlala, uthi uyazi phela wena ungena la ungangenwa khona, uphume la ungaphunywa khona. Hayi, into eyenza ukuthi singene la kungangenwa khona. Nanguya uJesu, nanguya uJesu, uJesu owenza ukuthi noma sebekuvimbile bahambe bema-althari obumnyama, bafike baguqe bakufasela ibhodlela. Kithiwa la siyabhala uwadi uphumelele, kuthiwa hayi uwadi uzofa mayifika kwi-ejethi. Masephakama uJesu, bethi bephuma bambona uwadi ephumelele ushathaba, bethi bembona uwadi edlula kule minyaka ebebembophele kuyona. Hayi, into eyenza ukuthi uwadi aphumele angaphunywa khona uJesu. Ungahlali upheka amandla bese ungayenzi umyalo, ngoba uzogcina ufuna amandla kanti amandla aqale emyalweni. Ngithi amandla aqale emyalweni kuqala. Ushakaphatha ikapapaseta untaphatha, amandla aqale emyalweni yakhe, so that uzohamba longahamba khona. Lingalathi izwi elinye ilanga, Jesu wamnyama Nkosi, lingalathi izwi elinye ilanga, asikho isikhala esenzelwe wena, asikho isikhala esenzelwe wena esiyaphumelela. Lithi asikho, futhi khona senziwe, sikhona senziwe, kodwa siphumelele. Nikhona ngithi sikhona namanje ngoba siyenziwe, kodwa lithi izwi asikho esiyophumelela. Ungahambi lapho basithi nakho lokho okwesingeko sikaJehova. Amen. Ngiyacela ukuthi ungahlala ekhaleni esenzele wena esingeze ukuphumelela, uzusipostele kuWhatsApp.
seshayise sihlale pha ngoba sikho nesodo esidaleni ukuthi siphumelele. Bazalwane, into angizukuyishiya le. Ngenzela ukuthi noma sithandaza sikhotha imbhalo kodwa sazi ukuthi sizoyikhotha imbhalo. Sithi masiqale egameni lakho uzosenzela. Uyayenza yini imiyalo kaNkulunkulu? Asikwazi ukuhluleka siphethe igazi ngqo. Manje into ekufanele isize umzalwane ukuthi ahloniphe igazi likaNkulunkulu. Thona incwadi ejwayele ukukhothoza isithunzi Ephesians chapter 6 athi hlomani izikhala zikaNkulunkulu. Manje inkinga yethu sijaha ukuyohlonipha bese siyayichela imiyalo yakhe. Sifuna ukuphuma emaketangeni kodwa asiyenze imiyalo yakhe. Yesu uzothola isimanga ukuthi abanye ngoba kuphuma 21 days sephelele lapho. Yesu phela unyaka alibethi ngaba 21 days elibe kufanele fast. Umoya ngcwele ambizele kwi-fasting athi ngaba 21 days sizikhala sekufanele angiphathe ikhaya kaNkulunkulu ahamba ayovuselela yena athi ngihlele 21 days ahlaselele ashaya ke awepha athi mina ngawubamba 21 days ayiphelele 21 days ayiphelele 21 days siphuma khona kusengenzeka uthi wena uyaphumela sithi ayise 7 days ikhona into efanele siyiqaqe lapha emkhathini sithi ikhona into efanele njengamanje sithi nemanje nayisa asizodilana nayo nje ngokuthi nje sibethi kufanele sisile ukudla mase sihamba siyaNkulunkulu waphelele 21 days. Bazalwane, akhona amandla egameni likaJesu, akhona amandla egameni likaJesu kodwa thina sibukeka sihleli phezu kwawo. Akhona amandla egameni likaJesu kodwa thina sibonakala sihleli phezu kwawo. Sinethezekile sihleli phezu kwamandla eNkosi uJesu. Amandla asegameni likaJesu kuphela kodwa wena uhleli phezu kwawo uze uqede ilanga ungathandazanga kodwa ulindele ukuthi kunamandla asegameni likaJesu. Omunye uthandaza mayisexakekile kuzikhane ekhumbula ukuya embhalweni kanti lento yomthandazo into ekufanele uyenze usuku nosuku. Uvuke ekuseni uyaNkulunkulu, uthola isikhathi emini uyaNkulunkulu, kushona ilanga uyaNkulunkulu, kuyahlwa uyaNkulunkulu ngoba ugcina imiyalo yakhe. Sizoqhubeka sihluleke. Ingakho abanye babazalwane behamba izangoma, ingakho abanye babazalwane behamba izinyanga, ingakho abanye abazalwane bevuselela imsamo. Hayi ngoba amandla engekho, inkinga ukuthi sihleli phezu kwawo. Izangoma ngoba zona ziyakwazi ukugida kusekuse kodwa wena uyahluleka ngo-12 bangena epress efuna ukuyolala. Mase ziyahlasela izangoma wena ubusenkonzweni sithi ukuyeka sithi hayi usavikelekile, uyahamba ngo-1 sithi siyaqhubeka, kushaya u2 sithi siyaqhubeka, uyavuka usuyagula, uyavuka usuba nje isilwane. Hayi ngoba amandla
amandla engekho intaba uhleli phekwayo. Hlala amandla asembusweni. Hayi lo mbuso sikubona umbuso ophethe izinto zonke. Hayi lo Jesu simkhonzayo yilo ofohla njengamanzi. Hayi lo Jesu simkhonzayo yilo othi noma ufaselile uqaqele. Lo Jesu simkhonzayo yilo othi noma usebe umnyameni athi mina ngiyakhanyisela. Athi noma usejele athi mina ngiyayivula inyama yejele. Uyeke lo Jesu. Ake babathethe uPetru noJohane bathi komunye nje esigulela ejwayele ukumukela izipho ngelinye lamalanga. Zafika inceku zikaJehova. Zafika inceku zikaJehova. Sebevumile bonke ukuthi shuthi lo uyofela la. Thiwa hayi lo uzofela la. Shuthi nje thina into ekufanele ukuthi siyenze ukuthi ngaso sonke isikhathi sihambe Nkosi yami siyomupha izipho. Kodwa kwasho ukuthi ngelinye ilanga kwafika abantu aba-understand amandla asegameni likaJesu. Nikhona yini bazalwane? Ngelinye ilanga kwafika amandla abantu aba-understand amandla ombuso, aba-understandayo ukuthi masinilalela ilizwi likaNkulunkulu siyakwenza konke. Njengoba bathi befikile naye ehlalele ethempelini loba wakhangeza ulindele izipho abazomnika zona. Bathi namhlanje siyashintsha istatement. Asilethi isiliva, asilethi igolide, kodwa sithi ngegama likaJesu. Awubazalwane, kodwa sithi ngegama likaJesu ushadapha. Sithi ngegama likaJesu namhlanje uyasukuma shadapha. Bathi sithi ngegama likaJesu namhlanje uyasukuma. Hayi ngoba bengcono bagcina imiyalo basebazi ukuthi uma sigcina imiyalo esicelayo sokwenzeka. Thoyathi ihleli indoda bathi ayisukuma hamba. Tungahlangana iqakala lahlangana waqhuma. Thoyathi indoda itshela ukuthi izowa. Hayi yabona kabeka akhona amandla kuJesu. Ingakho khona umhlabelelo owathi ngegama lakho Jesu, ngegama lakho, gama lakho Jesu, wathi ngiyavuka konke ayingahlanye khanda ayingahlanye shadapha. Nawe kulaleyo mhlabelelo wayingakhule khanda mayathi ngiyavuka konke ngegama likaJesu. Wayeqinisile uyaguqa vele, kodwa qala wagcina imiyalo kaSimanga. Wena uyikholwa nje elingashintshi. Iyake nje lento yakho lokuthi uyikholwa nje elinganakanga lutho, kodwa ufuna ugcina imiyalo uze nasezulwini bezothi hayiwa ndisesiyamnika lezinto obegcina imiyalo yakho. Manje-ke ungahlali emandleni. Asoshiya umnikazi wamandla. First, qala ngokuthi wazi umnikazi. Then wazi umnikazi. Wazi umnikazi. Nkosi yami. Waqala wazi umnikazi qala. Awuzukwafela manje. Once waqala wazi umnikazi wamandla, ila izwi eselithi lokho kunye kuyonezela kuwe. Manje thina siqala ngokufuna okunezela, singafuni umnikazi onezelayo. Amen. Siqala ngokufuna umnikazi, siqala ngokufuna izinto zomnikazi, singamazi umnikazi bese yasenzela umnikazi, bese siyobonga endaweni erong.
ngoba simazi umnikazi osenzela izinto. Hayiqiniso abanye kuyavutheka, hayiqiniso kuyashumayeleka futhi, kodwa umnikazi bengamazi. Repeat. Kuyenzeka uhlabeleleke kodwa umnikazi ungamazi, ngoba phela into yokwazi umnikazi ayiqali ngapha, kodwa iqalisa sewethu. Into yokwazi umnikazi ingakho kuhlezi kuthandazela abazalwane abaphili, akushintshi lutho. Into ukuthi sikuthandazelwa abantu abangamazi umnikazi, bayafika bebe kwizandla la, mayefika ekhaya ulight impepho. Athatha umfundisi kuze kuphela ivoice, kodwa lutho umzalwane ukusizakala. Yini into eyenza lokho? Ukuthi noma esethandazela kodwa unezinye izinto futhi azaziyo. Kodwa ke mina ngizothi qala ngokwazi uJesu, bese ke ubona amandla akhe emanifesta empilweni yakho. Nkosi